Ukhozi umaphiko olugula amaphiko kwakwaphephezelwa omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi eyahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngwamukele kwesinye isiqephu soKhozi FM TV igama lami nguNeliswa ngwakaceli. Namhlanje olunye usuku olumnandi kakhulu la khona sikhuluma ngezobuchwepheshe ezahlukahlukene. Namhlanje sobe sikhuluma ngeinkundla zokuxhumana nanokuthi zinamthelela muni ezimpilweni zethu nanokuthi ke phela hayi ukuthi izimbi kuphela zingaba futhi nomthelela omuhle. Khona ubhuti wami uSphumelele Zondi, multimedia and journalism lecturer laphana eDUT, aphinde futhi abe ngumethuli wezinhlelo lapha ethinta bona ubuchwepheshe kuSABC. Bhuti wami ngikwamukele. Uyaphela? Ngikhona. Ukuba nawe kuhlezi kuzosilethele izinto ezosimangaza, zisithuse, sifunde, so kuhlezi kumnandi ukuba nawe. Asingathi ukuthi singabhayile phela. Ngiyabhayizeka lapha wezobuchwepheshe. Kakhulu. Namhlanje intandokazi, hours and hours sila inkundla zokuxhumana. Siya scroll, swipe up, swipe left, like. Ngoba khona nocwaningo luthi abantu baseningizimu Afrika ibona ngathi bachitha isikhathi esiningi ukudlula abantu bawonke amazwe emhlabeni jikelele behleli einkundleni zokuxhumana belokhu bescrollile nje. Kuthiwa uma kubhekwa iscreen time esihlala einkundleni zokuxhumana siyafika ko10 hours ngosuku siningizimu Afrika. Ungangana ke wena ukuthi mhlambe sewuhlala u10 hours usefonini ulokhu scrollile nje njalo ubheka ama video lawa ahlekisayo uphinde usuke le app uyekwenye uyobuka izithombe kwenye uphinde usuke la uyobheka abalwayo ngalena abathukanayo entweni abalwa ngazo uyofunda ukuthi impilo seyiqalwa yini ulokhu usukile nje unganaki futhi ngoba ngesinye isikhathi mhlamba ukwenzi uhleli kenzeka kodwa uthola ukuthi omunye umuntu uyaphela 2 hours ngesikhathi esodwa nje ehleli asukuma yokwenza leyo nto ayenzayo 10-15 minutes abuye futhi uma sekuhlangene anganaki ukuthi sekuphele 10 hours mase kuhlangene konke. Nanokuthi ke siyesikwenze kwesinye isikhathi uya drive umuntu userobotini like uyathunga nansi ifone ngala ngisho sesidla umuntu awusakwazi nje ukudla ubhekane neplate nomuntu ohleli naye kube ngathi ngadlala noma YouTube ngemumva. I think attention span singabantu nje inciphe kakhulu. Angazi noma uyakwazi yini unalo inulwazi lokusebenza kwama algorithm lawa akwenze ufuna ukulokhe uqhubekile engabe ubuka le nto oyibukayo mhlambe ku TikTok, Instagram, Facebook nalezi ezinye nje inkundla ekhona. Angithi ke angibuyele kule ngaphambi kokuba sifike kuma algorithm. Ngibuyele kule oqeda ukisho ukuthi uthola ukuthi umuntu uthi enza okunye abe ebheke yona iphone kakhulukazi ukushayela ngoba inobungozi. Ngishayela nje ngiza la nke ngawabona emgaqweni uthola ukuthi uyashayela umuntu uqeda ukuovertake abuya elokhe ebheke phansi. Ukuqaka ukuthi yini leyo kodwa ke ngiyazi ke mina ukuthi ukusho ukuthi babheke yona iphone ngoba ubone ikhanda nje lonqekoza liyaphansi liphakame liyaphansi ukuthi akafuni ukuphuthelwa yilento acabanga ukuthi ingaze imphuthele egcineni. So mase ukhuluma ngama algorithm iyona lento yenza ukuthi singafuni ukuphuthelwa ngoba basifunda obuthina kahle ngoba ukuthola ukuthi baqala ngokubheka mhlambe mawusemusha kuleyo app asithi app yama video nje baqale babheka ukuthi abantu bangakini baposta izinto ezinjani mhlambe ke ungayithakasela bese ke okunye ke gcina sekuwena ophumayo uthola ukuthi umuntu mhlambe uthanda ibhola sewuzoyifunela ukuthi ubheka abadlali bebhola ukuthi yini abayiposta abadlali bebhola ubheka ama game adlulile ungabe umuntu othanda indaba nakhona uzoya lapho bagcine sebekufunda ukuthi
uthanda icontent ethi ayibe kanje, uthanda abaculi lo, njalo njalo. Uthola ukuthi bona ke abagcina sebekusuggestela. Ngesikhathi bekusuggestela awusena kuphunyuka. Ngoba phela sebekufundile ukuthi uthanda izinto ezikanje. Ngesikhathi eqhamuka kuyena umuntu ohleli ngemumva obhekayo ukuthi ubukane. Lento yenziwe ngabo ubuchwepheshe ngokwecomputer ukuthi i-algorithm ukuthi ifunde ukuthi abantu lo muntu okule phone uthanda izinto ezinjani, awuke uthi ngilo ngimkhombisa lezi zinto azithandayo ukuze angaphunyuki. Kuyashiwo ukuthi into eshintshe indlela esihlala ngayo kuyona ifone uTikTok, ngoba uTikTok ungathi algorithm uyifunde ukudlula amanye ama-app. Ngoba amanye ama-app uyabona ukuthi asekhona azama ukukopela wona uTikTok ngokwama-video, kodwa abakakwenzisisi kahle hle ngoba kwamanye usakwazi ukuphunyuka uyibeke phansi yokwenza ezinye izinto, kodwa kuTikTok ungathi kunzinyana ngoba balokhu bekukhombisile nje, ulokhu uhlekile nje nawe uthi hey baze babheda abantu kuTikTok, kanti awazi ukuthi bakubambe ngqi ukuthi benze imali ngawe uyeke ukwenza lezi zinto ezibalekile bekumele uphume uyozenza. And yazi usikhuza usuhambile, yabona kwamina ngeke ngaba nesikhathi la khona ngangumuntu othanda kakhulu ukubuka lama video, to the point that ama-phone uyakwazi ukuyisetha ukuthi ilalela iphimbo lakho bese yenza lento oyicommand ukuthi yenze. So iyadlala ivideo yazi ke TikTok 30 seconds phela ivideo uthi next iya scroll, wash izitsha ngabe wenzani uyaphisa, okay next uthola kusasheshe futhi nangendlela bekuzoshesha ngayo ngoba uwasha izitsha kodwa uwasha uphekele, awusaphuthumi ngendlela obuzophuthuma ngayo, ugcina ulibazisekile entweni eziningi, ugcina ungasazenzanga nezinto ezibalekile. Ngifisa ukuzwa ke wakhuluma ngokuthi la eNingizimu Afrika ke kwavela ukuthi siyelinye lamazwe elihamba phambili kakhulu ngokuthi isikhathi sisichitha einkundleni siningi kakhulu. Khona into evezayo ukuthi mhlambe kudalwa yini lokho, mhlambe ukuthi sine unemployment eningi kakhulu, khona into eveza ukuthi ongalesi sizathu mhlambe yingakho sichitha isikhathi esiningi la kwezokuxhumana. Ngicabanga ukuthi ucwaninga lahambanga lwafika lapho, kodwa ngiyacabanga ukuthi nazo lezi zinto ozibalayo zingaba nawo umthelela ukuthi kodwa ke njengoba usoshela ukuthi ngesinye isikhathi akukona nokuthi umuntu uhleli ayikho into ayenza. Ngize ngikhala ngikhumbula omunye ubafe ekhala ngomfowabo esasixoxa nje naye ukuthi umfowabo akasebenzi kodwa imali yedatha ikhona, imali yesinkwa ayikho, imali yedatha ikhona, ukuthi and umehleli futhi endlini kwenziwe izinto ubone bephithizela ekhala ngalokho ukuthi leli datha imali ehlala ikhona ukuthi abese inkundleni zokuxhumana alokho ehleke lama video ahlekisayo. Ekona lokho ngithi angikukhuze ngisho ngesinye isikhathi ukuthi njengoba ubuka ama video nomsebenzi ungawufuna ngefone, kodwa ke kona ukuthi ke bakubambe ngqi ngokwama video ukuthi ulokhu ubuke wona ugcina ungasakwenzanga ukubalekile. Ngicabanga ukuthi ucwaninga lihambanga lwafika, singahlawumbisela nje kona ukuthi mhlawumbe abantu baseNingizimu Afrika abaningi banesikhathi esiningi abasihlalayo bengenza izinto eziningi ezibalekile, ngakho ke bagcina sebesemafonini. Uzona abanye bethi hayi asayibuka iTV sesibuka zona lezi inkundla zokuxhumana, sihleke inkundleni zokuxhumana kodwa ubuka umsoco yina. Mhlawumbe ngelinye ilanga umuntu kumele athole laba baspecialize ngokwengqondo bekwazi ukubona ukuthi mawuchitha isikhathi esingaka noma makwenza kanje nanku umthelele emqondweni yini le kwenza ukuthi ubambeke, ngoba phela sekusele kancane kube sawunga kuyona ngoba kuyashiya ukuthi digital addiction, social media addiction. So lapho ukuthi kufana nali drug ukuthi uma kuthiwa umuntu uyi-drug addict, ukuthi kuyilona ukuthi sewubanjwe awusakwazi ukunyakaza. Ngithi ngikhumbula enye angiyazi lengane kodwa ngangizwa ingane encane iphimbo likhala kude nasendlini kodwa ngiyalizwa yahayiza impela ukuthi bayiphuca ifone, ehayizela ifone ngoba ilokhu ishiphinda phinda, ngifuna ifone yami, iyahayiza njalo lengane. Ubona ukuthi sekukubike mase kunjalo ukuthi ayisekho enye into akwazi ukunyakaza ayenze kuze kube ngazuthi kuphele umhlaba kwaduma izulu uma ngabe eke waphucwa le phone abazali. Mhlambe ke asike sithatha amaxesha sesikhulume kakhulu ngesikhathi nama addiction, asike siyendlalele social media
ukuthi kahle kahle yini equalify as inkundla yokuxhumana ngoba mhlambe mase siqhathanisa no WhatsApp nangendlela sebeshintshe ngayo manje umuntu uyazibuza ukuthi hayibo kusayi messaging lena noma sesisekwelele ngapha kwabe inkundla yokuxhumana. Kahle kahle inkundla zokuxhumana WhatsApp nayo inkundla yokuxhumana. Ngoba mawubheka sewuyakwazi ukuthola ama message kubantu engiyabona abangani bakho abantu ongabazi uthola ukuthi izitolo ziyakusendela zaku-advertisela khona la ku WhatsApp sekuwena ukuthi uyabablocker ukuthi awufuni ukuthi ingene leyo advert nanokuthi ke nesivumelwano ekakhulukazi mawusebenzisa lama app akaMeta uMeta waqala Facebook Inc ngoba kwakuFacebook kuphela emva kwalokho bahamba bayothenga uInstagram emva kwalokho bathenga nawo uWhatsApp so into asebeyenza bakhuluma kakhulu ngento ekuthiwa iMetaverse manje basebenzisa kakhulu lezi zinto esithi artificial intelligence ukuthi sike sakhuluma ngeartificial intelligence ubuhlakani lobo bawa ama-computer uthola ukuthi sebeyakwazi nokufunda ukuthi umuntu oyedwa lona le account yaku Instagram no Facebook mawufake inamba yocingo sebeyakwazi ukubona ukuthi umuntu oyedwa futhi lo olapha ku WhatsApp imininingwane ngeke bayithathe bayonikeza omunye umuntu kodwa eyabo ngaphakathi ukuthi bakwazi ukukhanda isithombe ukuthi lo muntu ubani umuntu onjani uthanda izinto ezithini ezithi azibe kanjani kahle kahle ukuthi nje ikhangiso nokuthi bona bakwazi ukwenza imali ngaye lo muntu uthola ukuthi mhlambe bazokwazi ukuthi uhlala sithi endaweni yase Hillcrest mhlambe bake bakubona ungathi bewubheka izindlu kusho ukuthi sebeyafunda ukuthi ufuna ukuthenga indlu utholeke sewubona wonke lama adverts ezindlu eqhamuka yonke indawo inkundla zokuxhumana ekona ukuthi ukwazi ukuxhumana nabantu ongabazi ongakaze ubonane nabo sisuke siye ku Twitter uTwitter ke wona waduma kakhulu ngekhathi uthola ukuthi ngama campaign athize uBarack Obama ngenkathi ecampaign efuna ukuba umongameli kuthiwa wasebenzisa uTwitter kakhulu into ayingakaze yenziwe ngaleso sikhathi sike sibheka izinto ezayibizwa ngo-Arab Spring ukuthi kuze kushintshe umbuso emazweni ako North Africa fana no Egypt kwasetshenziswa uthola abantu abangazani bayaxhumana ukuthi hey siyahlangana endaweni ukuthi siyamasha asukike namhlanje kunengxoxo endaweni ukuthi asihambe siyohlangana khona seqhubeke sidinga iduda double thize egcineni wabona ukuthi kwamanye amazwe akwaze kwashintsha nomongameli uzokuthiwa uresignile ngenxa yokuthi abantu basebenzise nje lezi inkundla zokuxhumana ukuthi bona bayihlele ukuthi baphume bayohlangana bayobhekisha bayolwa nombuso obacindezelayo ngaleso sikhathi kwase kuyashintsha ke ngokwaka Instagram kancane kwase kuba khona izithombe ku Instagram yebo nakhona kusekona ukuxhumana ngoba phela uyakwazi ukuthi umuntu umthumelele umyalezo uthi ngale Jobe noma ngabe umyalezo wani ukuthi ushaya uHey wakho mawufuna ukushaya uHey wakho ama DM ungasho ke kuHey wakho ukuthi bewuqondeni mhlawumbe uHey ngoba ufuna okomsebenzi mhlawumbe uHey ngoba ufuna ubudlelwano seyochaza ukuthi uHey wakho bewuthini bese kodwa ke waqhamuka ngokwezithombe nazo lezo izithombe ehlukahlukene ngoba uthola ukuthi ke abantu omunye uyikhangisa ngokumsebenza wenzayo omunye uthanda mhlambe ukudlala ama video game ukuthi uzombona esha ama review ama video game ne caption ende efake isithombe njalo njalo washifika ku TikTok wawukhona no YouTube uYouTube kodwa wawungathathwa njengenkundla yokuxhumana esikhathini sakudala manje la sewuthanda ukuguquguquka khona kwakuwukuthi nje uzoya uyobuka ama video thola ukuthi mhlambe ama video athanda ukuba majana uyifanela neTV kahle kahle ngesikhathi sakudala wafika uTikTok waguqula izinto ngama video lawa amafishane uthola ukuthi kwaba u2 minutes uyadlula yakwelandelayo 2 minutes uyadlula uyakwelandelayo bakubamba ngqike khona ukuthi okusho ukuthi uma ethanda ama video amabhayisikili asemkhombisa amanyeka amabhayisikili ngoba siyambona umuntu wamabhayisikili mhlawumbe oshaya o mountain
ama-mountain bike akhuphuka iy'ntaba, simkhombise ney'ndawo angahamba kuzona uma eshaya lezi zinto zakhe. Thole-ke manje ukuthi ikubambile-ke lento, khungathekile-ke manje ungathi isifo esithize, awusakwazi ukuphunyula kusona lokhu ubuke amabhayisikili, kodwa nakhona uyakwazi ukuxhumana nabantu ongabazi ngokuthi ubasendele lokho kuthiwa yikona ukunetworka kahle kahle, ukuthi abantu ongabazi sekukwena ukuthi ni networker nihamba nento ephilisanayo inise phambili noma ni networker ngezinto ezibheke eceleni. So kuningi impela esingakhuluma ngeinkundla zokuxhumana. Hlala nathi, siyabuya, ingxoxo yethu yaqhubeka. Siphinde sikwamukele kuKhozi FM TV, sikhuluma ngeinkundla zokuxhumana. Okuyinto esiyithanda kakhulu and futhi ucwaningo la eNingizimu Afrika ngathi liveza ukuthi hayi thina sithanda ngamandla inkundla zokuxhumana. Ngihleli nobhuti wami Sphumelele Zondi, ungumuntu osebenza kakhulu ngezobuchwepheshe. Fisa ukuzwa bhuti wami, sike sathi ukuthinta into ziningi izingozi ezingaba khona einkundleni zokuxhumana. Into esidlule kuyona kancane ukuthi ngiuneliswa ngifake isithombe saBeyoncé laphana kwiprofile yami, ngiziveze ngiperforma, ngibhala ukuthi I'm a singer, ngiyacula, ngiyaperforma, ngisebenzisa isithombe laphana ezo Rihanna ngiperforma nananani. Like abantu Sphumelele athi ngiyawuthanda nami umculo. Beyoncé akuphendule ngesiZulu. Beyoncé ngamashyo awusenda u500 uthumele nawe imali kuBeyoncé okuphendula ngesiZulu. Kuyenzeka lokho, kodwa ke singadlala nje ngeka Beyoncé. Baningi abantu othola ukuthi bazenza abantu engebona ku social media, ngakho uthola ukuthi ucreate ama fake profile. Kwake kwaduma kwakuyi dating app kodwa uTinder swindler. Ngiyayikhumbula awuyeke umjolo. Uthola ukuthi uzenza umuntu onemali ubafu. Badilikeka abantu besifazane ngoba phela umuntu onemali. Baye kubafu, hayi ubafu imali ivaleleke phi sekuyibona labantu besifazane abodla ubafu. Olokhe bayithathe ngaphela banethemba ukuthi hayi ubafu onemali lo ngokwe profile izobuya imali kanti lutho. So kukhona nalokho uthola ukuthi abantu ba create ama fake app besebenzisa wona social media. Uthole kube khona nalabo baye bakhulume ngezinto zokuinvesta. Uthola ukuthi kusetshenziswa zona izinkundla zokuxhumana njalo, uyibone iprofile, hayi umuntu ushutha phambi kwezimoto, uhlala emahotela abizayo, ungathi yena nje impilo yakhe iphakeme impela. Ngokubona ke nawe einkundleni zokuxhumana thola ukuthi senzokhuluma eceleni ama opportunity okuinvesta, noma kube wena umsukelayo, hayi ngiyabona bafa, hayi kuyaphileka kulento oyenzayo, wenzani bafa, thathe lento ayibulali. Ayibulali, kuyaphileka. Yazi ngifuna ukubuza masakhuluma kanjena ukuthi so khona yini izinto ezikwazi ukukuvezela ukuthi no hayi uneliswa cele ngempela lona ngale nje kokuba verified. Khona izinto ongayiqaphela nawe ngoba phela kusona wonke umuntu verified. Ngiyimina nje yini engaqaphela ukubona ukuthi hayi eyangempela lena, hayi lana hayi cha. Ngiyengithi ibheke ingxoxo
nezinto umuntu asifakayo khona einkundleni zokuxhumana ngoba kube khona isikhathi la osaziwayo sebebaningi abathi kuke kwathathwa izithombe zabo zayofakwa kuma profile engebona uthola ukuthi usaziwayo ungene izolo uBeyonce loyo ungene izolo wase follower wena engene izolo ku social media uthanda wena ngoba kumele ubheke ukuthi ungene nini lo muntu khona einkundleni zokuxhumana bangaka abantu abamlandelayo ulandela abantu abangakuyena zinjani izinto azipostayo ngoba ungene izolo namhlanje uzokucela imali ukamashu angaze nikhulume nosaziwayo kodwa usaziwayo uzocela wena imali akanabo abanganayihlobo esezosukela wena ezokucela imali nawe ke uthi hayi umsakazi wokhozi lo awuke uthi ngiyomlekelela ngemali umsakazi ubone nje ungathi into enkulu ukuthi ucelwe umsakazi wokhozi cha kanti kusuke kuumuntu othathe ngoba phela izithombe zosaziwayo siyazi ukuthi sithe chithi sakazi igcwele yonke indawo umuntu uyasithatha isithombe la esithatha khona ayosifaka einkundleni zokuxhumana enza ubugebengu angabenza ngazi izithombe ngakho ke zikhona lezo zinto ubheka ukuthi ivulwe nini le profile kule profile ukhuluma ngani lo muntu uveza izinto ezinjani ngoba uyambona umuntu mhlambe profile eseyinde akavele semsebenzini akavele enza lezi zinto ekuphunywe ziyokwenziwa mhlambe osaziwayo akaveze ukuactor kwakhe behind the scenes izinto ezinjalo ukuthi akakwazi nje ukuba umuntu othi evula izolo namhlanje uyakubingelela ntambama usecela imali ngoba uvaleleke kamashu yazi umuntu uyilahlisela ngamathuba ebhizinisi ngiyabona lapha einkundleni zokuxhumana kodwa sisakhuluma ngemali inkundla yokuxhumana ingasetshenziswa as indlela yokwenza imali abantu hayi nje la eNingizimu Afrika emhlabeni wonke jikelele thola ukuthi ngecontent mhlawumbe bayipostayo bayakwazi ukuthi khambe befike khona sekunabalandeli abayinani lokuthi usengenza inzuzo thizeni mhlawumbe ukusichazele ngalokho khona ubungozi obukhona umuntu ofisa ukwenza kanjalo iziphi izinto ezingamsiza asiqale la ekuthenini kube khona abantu abathola ifollowing uthola ukuthi akazi ukuthi kumele enzeni ngale following uthola ifollowing ngoba mhlambe uyahlekisa uthola ifollowing ngoba khona into abayithandayo abantu ngendlela enza ngayo izinto mhlambe ukhuluma izinto ezinomqondo abantu base beyathanda ukuthi kodwa kukuwena ke lapho ngoba asifani inkundla zokuxhumana zikhona ezikhokhayo zikhona ezingakhokhi zikhona ezikhokha isikhashana zikhona ezikhokha njalo ngokuthi icontent yakho iyabukwa uthola ukuthi abanye kuzohlala kuhlale kubuye kuthule futhi kodwa ke kukuwena ukuthi kuleyo following ngizokwenza isibonelo nje ngomama osanda kuduma futhi ku TikTok ngicabanga ukuthi udume ngonyaka odlule noma ngaloya nyaka umbali inhlapho igama lakhe umbali inhlapho udume ngalo line othi I am Mbali inhlapho and I'm a housekeeper ukuthi ucleaner ukhombisa abantu ukuthi mawufuna ukucleana endlini udaside ukuthi mawunamabala angasoki kahle ezintweni zokugqoka uwasusa kanjani lawo mabala umbali inhlapho ke ngaphandle kokuthi abantu bamthande ngecontent ngoba kwaze kwaqhamuka nawo ama challenge uthola ukuthi umuntu mayicleanela endlini useshuthi video ukuthi umgqibelo uyacleana umthole nayo seyasho line wakhe hayi Mbali inhlapho and I'm a housekeeper edasida umbali inhlapho useyithathe wayisa emphakathini useneyinhlelo zokufundisa omama kakhulukazi omama abahlanza izindlu zabantu ngokomsebenzi ukuthi ungenza kanjani ukuthi umqashi umcleanele ngendlela ekuyiyona lezi inhlelo useke wazibamba eThekwini wakwenza eGoli uhamba izwe lonke efundisa omama ikakhulukazi laba abakwenza ngokomsebenzi ukuthi bangenza kanjani ukuthi umqashi ahlale ejabule thola ukuthi nabo ke abaqashile ukuthi hayi ngiyathanda ukuthi umama ongicleanele endlini akakayokhuphula ikhono awuke
awuke uthi ngimkhokhele kulomcimbi wabiza ngama high tea, awuke uthi ngimkhokhele kulomcimbi kambali inhlapho ahambe. Umama njalo lo oqale nje ngokuklina einkundleni zokuxhumana efundisa abantu ukuthi kuklinwa kanjani, usevumbuke nendlela yokuthi ke naye akwazi ukuziphilisa nabantu ngoba bayayithanda lento ayenzayo, ukuthi ngoba abanye babonile ukuthi hayi bekunestain esingasuki, ngathi uma ngithi ukwenza ngendlela kambali inhlapho sasuka istain, anke ngiyolalela olunye ulwazi. Baningi abake benze njalo. Sike sezwe no saziwayo oyibillionaire waseBarbados uRihanna ebize, siyazi ukuthi unezinto zobuhle anazo ama products iFenty Beauty le yakhe, ukuthi uke wabiza ama-influencer ahlukahlukene umhlaba wonke jikelele ukuthi eze emcimbini wayiFenty Beauty. Nalapho ke sebengakhanda kubudlelwane babona ukuthi uma bekusebenzisa ngendlela ukuthi bangayithuthukisa kanjani nabo benzawa abamamiliyoni. Ngabo lobudlelwano naye uRihanna kulomcimbi wakhe ekade babize kuona njalo njalo. Yeah, ukuveza ukuthi khona inkundla zokuxhumana sezingeneshi kakhulu kweze marketing futhi zabamqoka kosomabhizinisi abahlukahlukene. Fisa sithi ukukhuluma ngabantwana einkundleni zokuxhumana. Abantwana bathanda nje amafoni, zingafiki ngisho inkundla zokuxhumana, babevele bethanda i-screen, izithombe, ekudlala ama-game ahlukahlukene, o-snakes engabe yini. Sekufike nezinkundla zokuxhumana ke manje. Mhlawumbe sike sikhulume ngeprofile. Umntwana angifuni ukuthi mhlambe sikujudge noma sikuvune noma sikunqabe kube njani. Mhlambe ukubeka nje sithombeni, ukuba neprofile komntwana kuvuleleka mhlambe emathubeni maphi nasebungozini buphi. Ngiyacabanga ukuthi njengabo abantu abadala bakhona abantwana uthola ukuthi sebebaningi abantwana abadansayo, uthola ukuthi bathandelwe umdanso wabo einkundleni zokuxhumana. Abanye uthole sebeyabizwa emcimbini kuthiwa abazodansa. Mhlambe nawe ujabule njengomzali ngoba phela sekuyindlela yokuthi umndeni ukwazi ukuthola imadlana, mhlambe bekungena imali ekhaya ukuthi umndeni ukwazi ukuthola imadlana ngokudansa komntwana. Nakho kuyasiza ke, kodwa ke ngiye ngithi khona ubungozi, khona amanye kuye ukuthi uma wacubungula ubone ukuthi ingane bayiqeqeshile ukuthi isho izinto zabantu abadala ezibuye zihlasimulisa umzimba. Sithuke ukuthi ubone bayahleka abantu abadala abayirekhodayo ngemumva, ubone ukuthi beyiqeqeshile ukutrenda, ukuthi asiqhubeke phela sibabazali. Singabe sesijabulela nje ukuthi ingane iyatrenda, siyibhedise ingane, siyilahlise, siyishise izinto ingane engamele ngabe iyazisho ngoba sijabulela nje ukuthi emphakathini kuzothiwa uboy uyatrenda. Akatrende ngezinto ezi-right uboy. Bese kuba khona ke nobungozi obiye bube khona njengabantu abadala abake bazenza izingane ngoba befuna ukufinyelela einganeni, lokho esisithi ama-predators. Uthola ukuthi bafuna ukwenza ubungozi enganeni. Siyazi ukuthi makhulunywa ama-predators sike sizizwe indaba masilalela indaba emsakazweni, uthola ukuthi ingane iphume yaya esitolo yangabuya. Kwesinye isikhathi kutholakala sekwenzeka okubi enganeni, ukuthi bakhona ke nasey'nkundleni zokuxhumana. Ngicabanga ukuthi kuphephile ngoba umbona esekhaya. Ngikhumbula nje omunye ngitshela ukuthi ifoni bawuneni ngenkathi yenenze ezinye izinto, ifoni emgadela ingane. Kanti ingane awazi ukuthi ibukane lapha efonini, ihleli nobane, kuhlekwa nobane, ngoba akhona nama profile. Yebo mhlawumbe ungamlekelela kube iprofile yeingane bese ushiya lapho ngoba phela babuye bakubuze uma ngabe ivulwe iaccount ukuthi iaccount yomuntu oneminyaka emingaki, lo ubhala ukuthi hayi mhlawumbe una 13 una 14, kodwa akawusanakile-ke. Kanti nomunye ucreate profile naye ezenza ona 13 ona 14, lo cabanga ukuthi usethola umngane axoxa naye angakaze ahlangane naye, mhlambe ku-arrange ukuthi kuyohlanganwa nomngane ngoba phela umuntu omdala siyawazi umqondo wakhe ukuthi ukhenikwe kanjani. Thola ingane ayisakutsheli ngoba phela ingane seyisotongwe lo muntu omdala ukuthi kufihlele ezinye izinto. Sekwenzeka okubi-ke enganeni ngoba vele bekuyinhloso yalo muntu omdala obezenza ingane ukuze akhulume nezinye izingane
nezingane einkundleni zokuxhumana. Bese ke uke wakhuluma ngama video la amafishane ukuthi silo scrollile nje sibuka. Nakho lokho ngoba umqondo wengane kakhulukazi uma ngabe kuyinkinga kuthina kuyingozi kuthina abantu abadala. Nganeni kuyinkinga enkulu ngoba phela umqondo wengane usuke ungakakheki kahlehle. Uthola ukuthi ke ingane ayisakwazi nokwenza homework ngendlela. Ukuhlala nje u10 minutes sekuyinto enzima kuthiwa akwenza ihomework ngoba ijaheni lawa ama video awo 30 seconds o 2 minutes kuhlekwe kudlulwe kulandelayo kuhlekwe. Thola ukuthi akasakwazi ke manje ukwenza izinto ezizomakha ukuthi uma semdala abe umuntu okwazi ukuba utho emphakathini, umuntu okwazi ngoba impilo yakhe ilapha ekuhlekeni ama video awabukayo. Bese kuba khona ke nokuthi ke sekukhona zigcwele nezinto zabantu abadala einkundleni zokuxhumana engamele ngabe zibonwa yingane. Wena uzothi umshiyile awusabheki ukuthi ubukane kanti usefike naye wahlangana nezinto engamele ngabe zibukwa yingane. Mhlawumbe uyakwazi yini umzali ukusetha ukuthi ingane ibone into enjani ngoba siyakhumbula kwezinye izinto mhlawumbe efana nama smart TV uyakwazi ukukhetha lapho uthi kids ebese ke mawusukhethile kuvela icontent ethile kuphela, khona icontent engavulelekile ukuthi ivele. Emafonini icontrol kamzali ihamba ifike phi? Uyakwazi ukuyicontrola kwezinye inkundla zokuxhumana kanti futhi ke bayabuza kwezinye ngakho ukweminyaka kodwa ngisho ukuthi phela angeke uze uqinisekise kahlehle ngakho kumele lokhu kuhamba hamba uyobheka ukuthi ubukane ngoba ngizwe abanye abazali bekhala bethe lezi ingane sihlakanipha ukudlula thina. Uthola ukuthi wena bewusethile yena usehambile wayoshintsha ngoba ufuna ukubona khona ezinyanga aziboni ufuna ukubona futhi uthola ukuthi akuyona nentembu yena nje wazi ukuthi khona ngingakuboni ekade abanye bekhuluma ngakho ngiyahalela nami ukukubona akacabanga ukuthi uzohlangana nokunye. Yikho kuhle ukuthi umzali olokhu uhamba nje uyochecka bese kuba khona nama account uthola ukuthi bayayilinka eyengane neyomzali ukuthi umzali uyakwazi engazangaye enganeni ukuyothatha ifone abheke amonitor nje ehleli nayo efonini yakhe ukuthi ingane ngabe kusahamba ngakho yini na ihistory yakhe viewing history isahamba ngakho yini na akakaphumi esandleni ukuthi ayobuka izinto engamele ngabe uyazibona. Sure. Asiphethe ingxoxo yethu yeinkundla zokuxhumana sigoqe nje mhlawumbe singagcizelela ukuthi singasizakala kanjani ngoba phela inkundla zokuxhumana kahle zafikela ukuthi abantu bekwazi ukuthi basizakale beqhubekele bephambili ebese ke siyaxwayisana nezingozi ezikhona einkundleni. Ngithi njengayo yonke into akukuthini ukuthi siyifune emninengwane sibone ukuthi because yonke into ekhona emhlabeni iyakuphilisa ingabulala futhi kuyekusho ukuthi kuya ngokuthi wena ifana negoli uzomunye ethi hey ngiyalisaba mina igoli igoli umuntu uhamba duke negoli akabuyi bese uthola omunye athi hayi igoli la ngiphilisa ngenze enkulu kabi imali. Nezinkundla zokuxhumana ke zinjalo ukuthi kukwena ukuthi mengabe uhamba kuzona uhambe ufike phi uyakwazi yini ukubona la kwakha khona uhambe lo line owakhayo kuzona izinkundla zokuxhumana. Ayike sikukhuthaza kanjalo ke mbukele ekhaya ukuthi usebenzise izinkundla zokuxhumana. Number 1 ukulandela thina mawungasilandeli asazi usele ngaphandle kuKhozi FM sikhona kuzo zonke izinkundla zokuxhumana ulandele ubone ukuthi kwenzekalani kodwa ke khuthaze ke na ukuthi uyisebenzise ngendlela mawukuthi umuntu ofisa ukwenza imali ngawe khona amathuba la ngaphandle kodwa ke asiphinde sihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV. Gama lami uNeliswa ngwakacele.